My boyfriend will never do that to me. My boyfriend will never do that to me. He must be stuck in traffic. There is no way ukuthi akasays. Shuthi nje traffic. Yazi nawe traffic yela eDurban ukuthi ibheda kanjani. Sebekududethile ke ntombo. Bakududethile nje sekushaye ngisho 8 PM lokhu uswenke ngo8 AM. Akasezi. Manje uxolisa inhliziyo ukhulumule lo red and white ogqokile uhambe yolala. Futhi ungabi nanomona walaba bayicelebrate iValentine. Mhlawumbe inhlanhla yakho nje oba kubekile uNovember bazobe beklewula bodwe lebhawodi. Wena nje tshela abangani bakho ukuthi hayi vele wena ngoba usu over 21 awusayicelebrate iValentine's Day. Usu celebrate iWomen's Day. iValentine's Day yeyingane. Futhi ke nje mekuthi unezingane vele fanele ngaba usayicelebrate ngoba ikhona phela iMother's Day. Ngabe seningibuza ngokuthi abafana nabo bayacelebrate eyanginandaba nabafana mina ngikaze ngibe indoda ngazi ukuthi ba-celebrate kanjani khuluma amantombazane. Khumlani labo red and white nihambe nolala. Sebenidudethile mhlawumbe kolunga next year. Hlalani phansi niluka amagoda njengami nihambe nolala. Kobuye kulunge sesobuye sibone ngeMother's Day nangeWomen's Day.